Hello people there. Hey, emakhaya there. And born and tired of people there. Please stop preaching that. Tell that I'm trying to weakness, boy. And tired. But finding the boys. And tired of finding Spong fun one there. You go getting on there. Oh. Right, but Spong go getting on me, go get cool to me. Siya tlogisa mina. Siya basep. Kubeka. Ngoba singabahle bibona bazosihleba. So let's do it for love, boy. Brother, sure. Yazi brother. Mawungaguguda kahle. Ngekugudi. Unayigugudi. Unayo igugudi. Na. Kodwa mawungaguguda kahle. Akekho umuntu okuthanda njengami wena. Hayi, suka. Thanda koptu uthaka ifate. Google it now. Does the brother love you there? Buzzword. Yes. Yeah. These are. Why? No more believe. Wait. What? Chandra Mugu. Fine. So for the fuck. Now you forward. But Brad, we have a good conmuto party there. When you converse the prayer. Apparently, that's how I understand it. What's in? So it's funny we pay do that. Where's the cheap? Oh, cheap. What is the aim of this podcast? What's the future? Where do you see yourself in 10 years? What's the vision? Nigga, please. Please. Nigga, what? Please. Brother. Look. Nigga. That's not a vision here. You know what I'm saying? Organization, brother. I loot equal empty. Yeah. We don't have vision. We don't see ourselves in 10 years. We're supposed to look. What a magic. What a magic. Just born a magic, which is that. Dude. You know, 10 years is born in do to it. Banga about the baby boy. It's born in English. Vision, I equal vision. We are doing it now. We don't have vision, you know. Organization, but I don't have vision. But what's happening here? Nigga, what? Nigga, please. What's happening? Goopy. Ngumbe yasibuye sithi talk. Nifuna ngathi mumathi. Akuna vision dana. Akuna see internet niyezi. Akuna nix. Dente senza isiyenze manje. Ubuka sichabule masichabule. Ungathi wena uthi hayi. Webona abantu bayalwa wena uthi ivision. Ivision iphi abantu bexubana ngoba manje ivision ukukhona okumele afe. Nakusasa ungafa wena. Or kanjani? Yeah, nakusasa ungafa. Yeah. Hey, abantu bayathanda ukuba serious for no reason. What's the future? What's happening in this podcast? It's happening in this podcast. It's happening. What's happening? Kanjani? Futhi ubani with the podcast? No one else says what he. How? What's the future? There's no future. Just enjoy any day. Where? Jabli. Mas jabli. Yeah. No vision. I'm going to do to me in 10 years. Fuck God. That's for you so bingo. Organization, bruh. That's about the fuck. Man. I'm pay. Ngikubhekile. Hey. Wasufana no-Dr. Matthew Sini seventilana wena ka. Ngale nsango uyiphema wena sikhotheni, ungiphemele ngimi.
Hey, uyazi people, ukhona omunye walekhusi wakhuluma kanje nami engamshaya kabuhlungu, angisiloyo khona ongamshaya naye, angisiloyo ngimshayela ukuthi khuluma rough. No, inkulumo yami ayikhulumi lutho, ngithi khona ngamqinisile ne phenduli engathi khuluma engane encane umkhahle. Mina ngingasuka la ngokugwaza manje, nolindeni pho? Bhoboza manje, xasa. People, angikhulumi into yakusasa, ngisho into yamanje, yebo shaya itafula, ngisondele baba. Yeka itafula. Angithola. Okay, siphume la brilliant izoleni. Kuzokwenzeka wa soon. Yeah. Watch out. Yeah. Ima. Sondela, isondela ncane. Sondela ncane uzoba. Ushushu isibongo we. Ushushu isibongo we. Ngizokuthuka we. Ngiyakutshela. Ubaba wakho nokhokho wakho bayalwa. Yebo bangani iyo. Ashubile manje. Yeka insango. Ngishubile. Lalela. Ngibona ubaba wakho. Ubaba wakho ulwisa ugogo wakho. Ngendaba uthi ubaba wakho wakhipha inhlawulo kodwa eshodayo. Wakuhlawula ubaba wakho imali elokhuza eshodayo. Bathi wakhipha ulokhuza 63 rand. But imali yakhona iyashoda. Mina usho ukuthi akwimali ma ngeke ngibona imali eshodayo. Uphakama imali eshodayo. Shuthi wena uhlawulwe ngemali eshodayo. So ubaba wakho ukwatshele ugogo wakho ukuthi wayikhipha imali kodwa leyo mali ugogo wakho wayithatha leyo mali ehlawulwe wena eshodayo, wahamba wayothenga i-castle mixed out ugogo wakho. Wathenga nejuba, wathenga nelekhuzana gogo isnefu. Wenza yonke le nyaka le ngemali yemele ihlawulwe wena. Idiyo nje evelayo njengamanje. Iyo bangani iyo. So bayalwa. Ugogo wakho akavumi ukuthi wena uye kubaba wakho ngoba imali ubaba wakho akaqedanga. Ubaba wakho uthi imali yengane at least engahlawula ngayo ingane kube nayithatha nethenga noma i-bribeck noma nathenga upende endlini napende kunokuthi nithathe imali nathenga ijuba ne-castle mixed out nokafeni. Ebamba izaleyo.
ungathudi wena ngoba ngiyakusiza ungathudi uhlahlamele mhlawumbe ngiyakusiza ungathudi cha ungangiraseli wena yabo people yabo nje le ngoba ngiyaprofetha manje le prophecy inuka wena manga ukuthi ingane yikunje manje hayi ingane nje ibitha ihlezi ikuthi manje yonke into noma kukhulunywa kahle iyalwa ingane why ingane idwa kanje why ukuthi le ngane le ihlawulwe ngemali wena uhlawulwe ngemali eshodayo wena but 63 kuvele angazi vele yazi kuvele u-63 rand angazi mina njengoba ngibona u-60 rand angazi bobo wakho uhlawule ngemalini kodwa manje yiko wena usheshe yonke into uthatha ngempi yonke into ithatha ngempi ujwayelana kabi ngathi ubuya kwi-relationship abusive man ubuya kwi-relationship abusive wena njengobuda man ungangidakela wena ungadi yeke insango you know people abantu ababuya kwi-relationship abusive uza ungena kwi-relationship afunga izandla kanje efaka amagrafu uyodwa angithi ujwayele ukulwa liyabuya khona uma uthi ukhuluma nayo into eyi-one hakish seredi ukuthi ngithola ngoba ubuya la ngazihlukunyezwa asivaleni le show ngizwa umoya uphakama manje ngiyobonga Pho fine cela ilungise endabeni zelento zamantombazane le cela ilungise lapho cela ilungise mfana endabeni zabafana zamantombazane mfana cela ilungise lapho uyazi ukuthi shithini bafana ziyavela indaba zenu ukuthi ngeke nilaste la esiduri ngeke nilaste inyanga nje leyo zawo ka-2024 nazobe ningekho ngasasebenza asimfadeni